Yeah. Welcome to the difference. And this is 16 Fire Bars. Brought to you by Umehluko. Shout out to Smira. Isxazululo on this one. Isxazululo. Ngisabavumela beqanase, ngisazothesa ngibabase, ngibahlukumeza bekhalase, mabenyanya bephalase, beqoqane ngibahlakaze, abangangazi ngibamangaze, benyakaze, ngami befakaze, ngikhwaze ngibandakaze, ngisawuhlupha estradini, ngokhila amakade emayikhini, okusayiphupho kwabaningi kuthela kwaphila nakumina manje, ngizama ukwisa umuntu endibuka nakuyena manifuna ukunina, ngesixazululo ngisebenzisa ukwehluleka ukufunda ukuwina, bafana noma ngabadala la kumina nentwana, akuzofana ngoba nikhonza ukudlala mengisipana, and take nothing serious. Nyalala, amathalente emanini nawo kunina yakhala ngakangisena sikhathi sokunqangana nentwana ngiqedile leke ngiyalova ndenge ngeva isipani masesiphelile barapha makusukile konke kuqondile mabebhemile lazy generation enza noma yini ukugcina ifile akusena sidingo mntana. This is no longer about fun, this is me pointing to you. Ikasi army as a gun, so run motherfucker, run, move away from the line. Isxazululo sendleleni, I'm coming to take what's mine. Nizonda nina ngokuthi nezisengakazi senibonise anthandwa futhi ansonda sonibona ukuthi nikhohlise masivula imlomo ngathi sikhuluma ngane ngenizehlise noma ubize mina ngesithu uzoqala isecond ukuthi uxolise akudlalwa ngincaba umphefumulo ngishiya umzimba wazalwa mangibayisitha ngikhombisa inzondo engoma yakhona ibhalwa nesisuka yalwa imicabango yavalwa nomqondo yalwa ngakho qaphela who you call a hater like mina ngesiyalwa. I rap to teach and give hope to every heart I can reach, spread peace and try to practice more than I preach. Okwamanje kusanzima basangisebenzisela ukudlula njengebridge mabengithola bedinga ukuhlanzwa bangibuka njengebleach dukuza intitshe ngimeshit imosta ama-assist alele ayikho into entsha echulisayo wonke engxenye sekwenzakele elisakhe kodik sengathi nginokuhlukile bese kulindele sekwanele manje sikhathele into eyodwa nesimele ngangapha isimama sandile ngamazwi nobuciko kuphelile okwandile ongacacile okugcina abancane bengaphephile hip hop encingi yandinga kumele igcine iphilile so salute kumasestere microphone asayibambile umzabalatho saqhubeka namanje salwa nokuhlupheka ukubulawa nesithole emaphoseni ukuxhaphazeka ama-albino ingane nokobesimama ukuhlukunyezwa ogogo nokwamancane amantombazane kunyukubezwa kwanele bayilungela uqobo lokuthi qhabo makufanele. Don't rap them, rap with them, hip hop ikhaya bamukele bathande bavikele njengomerel batshele. And to these sending up kids, it's time to turn it down. Take hip hop back and stop acting like clowns. Nina singakwenza abadala thina bebengakhoni amalebel azobulala le culture nani mangaboni. I cannot use my music to promote idakamizwe enganeni or maybe tell you more about ukwehla kwahenekini emqaleni and fuck ukuthi uqokeni. It's not your brand, it's ongibukeni inqwabe contributor ngumlomo phela isaphathe emgwaqeni. If it's not Twitter, Facebook, Instagram, it doesn't bother them. I got the biggest star I'm gonna use to crush all of them, fuck all of them. Isxazululo ubani onganginika inkinga ngizima kalula kabi ukunqoba ngishiceba lidika iqhinga thatha le ngoma njengesixwayiso ngifikile zilungiseleleni ukuthi sirekode emakamereni akusho ukuthi asilale empopeni iqasha umqondo ungafumbathi ukurapha nje kuphela esandleni uthembele kuwena ekuqaleni ungacingi ozongixheka ekugcineni ngesixazululo. And this is the difference. Yeah 2020, you know what time it is.